I said the wop out the loop out the lock bamboo, said about boogie the boo. Yini waMoyizela? Singenile nemali obuyilindi. Mana ubukhuluma nefoni? Ngathini kwena? Angishongo ukuthi every call ezongena lapho kuleyo phone leyo kumele ukhulume ngikubuka kanje. Bekufona umbali la. Oh, I mean bekufona uma. Igama lile kama umbali. Igama likama wakho uDoris Tomfuthi Mhlongo. Bezocela ukukhuluma iqiniso phela. Uyakhumbula ngisasebenza umbali intombazane engangisebenza nayo ngaleso sikhathi. Khomzini, ngesikhathi usasebenza wena usebenza emateksini. Kushuthi uchaza ungitshela ukuthi umbali utaxi drive. Elandelayo izokhala enyameni. Muqhubeke nokungenza islim. Ubani umbali? Kodwa bebe ukuthi umbali ubani akubalekanga. Okubalekile ukuthi eyami inhliziyo le ithanda wena. Kushuthi ngizodubula yona leyo nhliziyo yakho. Ukuze uzongitshela ukuthi ubani umbali. Hawu babe, wangidubula enhlizweni. Ubani umbali? Hawu babe, wangibulala. Ungathini? Bengisacela ungidlulisele umyalezo kulo mama onezinqe ezinkulu odayisa amagwinya estopini. Awu, myalezo omuni lo? Umtshela ukuthi thina. Hawu babe, ungidubula kabili enhlizweni. Hey! Yebo manjani. Hayi siyaphila umnikazi wefoni usanda kuphuma nje manje. Hayi naye uthe nje eqeda ukukhuluma nawe nje hayi wabe seyifaka echarging. Yebo kodwa ngizomazisa mangibuya. Yebo ma. Hey, ngcona kafile. Amarabha bullet. Hey. Hey. Hawu. Uyabona ngalelo langa ngangeyitshena ukuthi ngifile ngumdubulile. Kanti hayi lutho umuntu ungidubule ngamablank. Mana Khomzini. Hawu, ngiyayizwa leyo ukuthi weyisosha. Manje ngidida kakhulu ile ekuthenini khona kufika kanjani mesene nixabana ekudonsela isibhamu. Hawu, Msayi, angene uyasho nje ukuthi kwafona intombazane ekuthiwa uKhomzini bambuza. Wathi yena i-wrong number. Hayi kanti ke inkinga ayiqalanga lapho kahle kahle. Inkinga la yaqala khona, yaqala nje sihleli singcokolela sibabili eBonisbam kanti ngizodubuleka ngephutha. Hayi no akuyona into etheni, ngingathuki into encane. Kahle kahle lento yenzeka kanje. Manje awusho. Mawucabanga nje mina phela. Ngangalunga nje kodwa ama-social. Hawu, wongeke ulunge. Umuntu kanje. Phela wena i-enemy ngakubona usenza le kude. Futhi ke uyigwala. Ungavela ubalekise nje uqhuma kweMachine M240. Yebo. Angithandisisi-ke kahle leyo ukuthi kuthiwe ngiyigwala.
awuselwe gwala. Wena ngathi usakhalisa ubuhlungu obuncane. Kukangakanani-ke bovele bekudubule lapha. Kancane nje. La nje onyaweni bekuthi hawe ma. Ncese baby. Angibonanga yazi ukuthi isibhama ngisikhipanga ku safe mode. Hayi, khuleka baby, into encane lezi. Ewu, angidubula kamnandi. Mana baby unganyakazi. Ngcono ngiyolanda ibhandishi. Hayi, khuleka baby. Khuleka. Uyabona ukuthi angingalunga emasosheni. Kusukela lapho-ke njalo makhona nje into angayiqondisisi kahle phakathi kwami naye sevela khipha isibhamu angithembisa ukungidubula. Hayi Khomzeni. Hamba nawe ehostel ufike uthenge esakhe isibhamu. Lapho ke bese ku 50-50. Masidonsa, uyasidonsa nawe. Hayi, no. Wena hamba uvule i-protection order. Ufike uyiphethe kanje, uyidaxaze ebusweni. Ukuze uzokwazi ukukhululeka. Ukwazi nokufonela Ya. Uplane right-ke leyo mnganami. Khomzeni, hamba uvule i-protection order. wasivulile i-protection order. Naso bese sibo ofakazi-ke. Ofakazi bani? I-protection order yani le nikhuluma ngayo? Protection order? Hayi, asikaze sikhulume nge-protection order thina. Othi ngithathe isibhamu sami ngoba usuyangikhohlisa futhi. Hayi mama ungayenzi leyo nto. Mama.